ukuhlungelwa kanye nokuhlolelwa i-COVID-19. Indlela eyodwa yokusiza ukumisa ubhubhane le-COVID-19 ukuhlunga kanye nokuhlola abantu ukubona ukuthi bathelelekile ngaleli gciwane elisha le-corona noma cha. Ukuhlunga kusho ukubuza imibuzo maqondana nezempilo yakho. Eminye imibuzo yokuhlunga ihlola izimpawu ezivamile ze-COVID-19, okungenzeka zibe uphawu lokutheleleka ngegciwane le-corona. Eminye imibuzo yokuhlunga ihlola ezinye izimo zezempilo ezifana ne-TB, i-HIV, isifo soshukela, phecelezi i-diabetes, i-high blood pressure, isifo senhliziyo kanye nokukhulelwa. Lezi zimo zingakubeka engozini yokuthola isifo segciwane le-corona esinzima, ikakhulukazi uma bengakakuhlahli noma besilapha ngemfanelo ngemithi. Umsebenzi wokunakekela ezempilo uzokucela ukuba wenze uhlolo uma ngabe imiphumela yokuhlungwa ibonisa ukuthi kungenzeka unayo i-COVID-19 noma i-TB. Ungaphinde ubuzwe futhi ukuthi uyafuna yini ukwenza izinhlolo zezinye izimo ezifana ne-HIV, isifo sikashukela noma ukukhulelwa, kuye ngokwesidingo zezempilo yakho. Uhlolo yindlela yezesayensi yokuthola ukuthi unako yini ukutheleleka, isifo noma isimo esithile. Uhlolo lwegciwane lusetshenziselwa ukuhlola ukuba khona kwegciwane elisha le-corona elibanga i-COVID-19. Ngokuvamile, lwenziwa ngeswabhu yasekhaleni noma emphinjeni. Umsebenzi wokunakekela ezempilo uzokuchazela uhlolo nokuthi kumele wenzeni kuze kube yilesi sikhathi lapha imiphumela yakho ibuya. Ukuhlunga kanye nokuhlola kusemqoka. Kusiza ukuvimbela ukusabalala kwe-COVID-19. Kuyakusiza ukuthi uthole ukunakekelwa kwezokwelashwa okudingayo. Misa ukutheleleka, vimbela i-COVID-19. Ezempilo yethu zisezandleni zethu.